Bafowethu. Uniphethe kanjani uGeneral Sibiya bafowethu? Hayi. Ngimbona mina uGeneral Sibiya engakashintshi engakabi yena uGeneral Sibiya onoshintsho noma umehluko okhona awukho umehluko kuGeneral Sibiya from the ad hoc commission to Madlang commission. Bengisitshela ukuthi uzofika umntaka Sibiya umntaka Sotobe eyisidalwa esisha afike nje akhuluma indaba nje obinjalo. Kodwa manje ngiyambona ukuthi uyayinyomfa efika nje uyayinyomfa. Usekhala ngokuthi uGeneral Mkhwanazi une social media enkulu enabalandeli abaningi futhi unama account amaningi kanjalo uyabona useqala nje useyifaka enkingeni ngoba umbuzo from ku commissioner Baloyi usuthi unayo yini i-evidence yalama allegation nawo suwasho ngokwe social media ngokuthi uGeneral Mkhwanazi unama social media unayo yini i-evidence yalonto le cause uze usho nendaba yokuthi unama follow-up MK uhlanganisa ne-MK uhlanganisa yonke into uyambona ukuthi kahle la uzama ukuzosifida upoison uze ngokuyidefender futhi again uyazi kunzima ukudila nama question akwi commission uma ukuthi uza ngokusidefender ngoba uze ne statement sakho stick kwi statement sakho uma ukuthi siyiqiniso hlala kusona uma ubuza umbuzo ongekho kwi statement sakho ngokudisband kwe task team iPKTT hlala kwimpendulo hlala embuzweni uyakwazi lokho noma ukwazi ikupho kwazi kodwa ayingeke bafowethu ngeke uze wathi omunye kodwa uGeneral Sibiya indaba ubengasibhala statement sakhe ngesizulu noma avesana nje akhulume ngesizulu ngoba engazi ukuthi isingisi akasizwa kahle futhi siyamxaka isingisi kodwa into engiyibonayo nje uthe iqala waqala ngegiyelibo wafuna ukushaya uGeneral uNhlanhla Mkhwanazi yabona ke le izomfaka enkingeni ngempela yabo phela umbafowethu uMkhwanazi sonke sisezemboni siyamazi ungasedla ngempela uMkhwanazi yabo tshela nje kahle ungasedla uMkhwanazi insizwa engasedla abafana abangezansi akudlalwa manje into yakhona iqonda engqo siqondela umaqondana uyaphinda futhi uzoshaya ucommissioner uyaphinda futhi uzoshaya ucommissioner uMasimula ukuthi hayi ukudisbanda kwe task team wazwabhedana ngumuntu ukuthi uthi ucommissioner akakazi azamkhombisa ukuthi khona into angayenzi kahle ngokomsebenzi wakhe yabo and yonke into wayenza kahle iqondile futhi ukwind up ukuthi kuvalwe ilokhuzana iPKTT wayekwenza kahle ngoba eyitshela ukuthi ucommissioner uhambisana naye yabo akakaza zamtshele ucommissioner ukuthi khona lapho umsebenzi wakhe angamazi kahle man wena ufuna ukutshelwa awuziboni ukuthi angithi udeputy wena udeputy commissioner hayi bafowethu uShadrack Sibiya futhi inganekwane le mina ngiyadawutha ngempela uShadrack Sibiya uGeneral ngiyamsola uShadrack Sibiya uactor exact as uJulius Mkhwanazi uactor exactly njengoJulius Mkhwanazi aka-act nje into yakhe ayikho straight uactor njengoJulius Mkhwanazi so izinto eziningi uma ebuzwa uyambona ukuthi ugcina seyibona manje egcina sezo withdraw istatement usikhuluma kanjani istatement owazi kahle ukuthi uma usubuzwa sekuqhutshekwa naso awusenabo ubufakazi baso because sifuna ubufakazi yonke into okukhulunywa ngayo onke ama allegation uGeneral Nhlanhla Mkhwanazi azizela nawo wazizela nama proof wabeka yonke into wathi futhi mawukuthi kudingeka more of ubufakazi uzophinda buye with more of ubufakazi uyabona sibhekene nenkinga la sibhekene nengwadla la okay
uGeneral Sibiya kahle kahle sikakamtholi kahle kahle ukuthi uza nani okwanamhlanje ngisambone ngazi ukuthi akakabi right. Ngicabanga usizomuzwa kahle kusasa ukuthi inazo besiphelele ngoba use defensive for today yabo ukuvezile futhi ukuthi kwi-ad hoc engathi kwakubukiswa ngaye babemhumiliate kwi-ad hoc yabo. So izinto eziningi yena okwakhe kufuneka focus la kwimadlanga njengoba sesekumadlanga adile nemadlanga yabo. Siyabona ke bafowethu siyazizwa indaba kokunye ukuthi kahle kahle bekuzovela uGeneral Sibiya namhlanje. Njengoba kuvela uGeneral Sibiya namhlanje einsukwini ezimbili ezidlule kuThange ngesizulu bathe amaXhosa izolo elinye uqalile wabhala umnumzane kuSekthane ebhaliwe the day yesterday ubebhalile umnumzana le umnumzana nangilo nama allegation uKelvin ubebhalile la khona ze onke ama allegation awabhekisa kuGeneral Mkhwanazi onke ama allegation awabhekisa kuGeneral Mkhwanazi lapho khona sithi masithola uNewsroom ukuthi no lama allegation really athi uwayisa kuGeneral Mkhwanazi nangokuboshwa kwakhe nangokuthi ugasela umuzi wakhe uGeneral Mkhwanazi has nothing to do with amaphoyisa agasela emzini wakhe. uGeneral Mkhwanazi has nothing to do ama assumption akhe lawo yabo. Kodwa lento bafethu uma uyibona lento uyosho ukuthi kasho lo ulwa izimpi zikaMchunu ulwa izimpi zikaMchunu iplaniwe le ukuthi uma esezoya njalo wena uvela uvuka indlobane uvuka indlebuvu because bamazi lo unama business not one not two. This man has more than 3 business yabo. So ukuthi wena uzovuka indlobane lapha ufuna ukuya kumadlanga wena and yabo udethe lamabhomu and nangaphela ukwazile ukwa attract ama journalist ukuthi ezekuyena. Kodwa manje kuzofuneka aqoqe ubufakazi bento akhuluma ngayo. Kodwa futhi ngoba mawubheka uyabona ukuthi ayikho into implicator uGeneral Mkhwanazi ngaphandle ukuthi ufuna ukungena ngokuthi amaphoyisa eya lapha uJeneral Mkhwanazi lalela amaphoyisa asuka le kwiNational amaphoyisa mayisuka kwiNational awadinga ilungelo la kwi-provincial commissioner ukuthi ayosesha abantu wakuveza nanokuthi naye uma ngabe beya eNorthwest eMpumalanga beyofuna uBrand Makhotsi abayidingi abadluli la kwi-provincial abadluli kwi-provincial baqonda ngqo because basuke bengafuni ukuthi kuphume ngisho inhlansi encane because mabe ngaqaya ku-provincial kuzophuma phela uPotsho ukuthi hey kanje because abangani bakhona yonke indawo abazosho indoda kuze amaphoyisa kanje yabo. So leka Kelvin mina ngimbona elwa indaba kaSibiya ngimbona elwa indaba kaSibiya le ipolitical kakhulu le indlela aqhama ngayo le Kelvin bese futhi ngibuyela ngalena ke manje ukuthi as much as uKelvin eyilwa lento yakhe ngendlela ayilwa ngayo kodwa ngimbona succeed abafowethu angimbona succeed izomxaka baningi abaqhamukile such as abo Brand Makhotsi baningi futhi abaqhamukile abaphelele endleleni ebebeshisa sibabona ngoba siyakhumbula ukuthi no ubalo uNkabinde sethi Nkabinde nawaqhamuka kwi-ad hoc endize vuta be ethi uzo defender zamshaya wagcina esebuya sekufuneka ebuyele back manje ngakubani ngakuMkhwanazi. Okay asibuyele back eParliament izolo bekune debate eParliament sonke sibonile debate eParliament. I'm worried bafowethu kakhulu ngenza sokuthi uma sekudebethwa angizange ngizwe ke sekudebethwa now according sekukhulunywa kakhulu ngale ndaba yale code le yale ID yabona le digital ID angibanga sazo kwangizwanga ngoba ngilalelile debate angizwe sebekhuluma ngayo kungikhonzenile lo ukuthi akekho oyedwa kuma politician oqhama ngayo. Okay, lastly I was very disappointed when they fail uspeaker umama lo we-speaker izolo angisazi umama bani ahluleke uku-acknowledge umnomzane our former president ubaba uJacob Zuma. I was very disappointed with this